kweqiniso. Ingxoxo zamalobola Sibusiso. Ufuna uyimosha yonke lento. Hayibo. Ungakhulumi nami kanjalo. Uphakamisela abanizwe. Ngikubuza umbuzo. Sama ayilula lento ngendlela oyibeka nangendlela uma ayibeka ngayo ayilula lento. Chazele. Ngicela ukuhamba sekuhlwile. Awume kancane mabhuyi ungahambi le nto yakubandakanya Cha ma. Uthandeka noSibusiso kumele bayikhulume bebodwa. Kuhle ngoba uyazi. Hayibo musuku ngijamela. Habe. Akulona iphutha lami ukuthi wena ufihlela unkosikazi wakho izinto. Ayikho ngifihlile lokuthandeka, ayikho ngifihlile. Ngisho ngathi lento soyixazulula mina naye masisikhathi sesivuma. Ngicabanga ukuthi mina usomtshelile njengoba Uzokwami amanga uzodlala ngami wena. Awuzokwenza isilima. Nakuyazi manje usudonsa nangi noma abuyi kuleya ngiyawazi umkhubo wakho manje ngiyawazi umkhubo wakho. Sibusiso. Hayibo angizami lutho mina ngizama ukwenza lento ocabanga ukuthi Thandeka unkosikazi wami. Wena hlukana nathi uyangizwa Sibusiso. Awukahle. Unkulunkulu wami uyihlo maye ngayizwa indlela okhuluma nami ngayo ucabanga ukuthi uzokwenzani. Ayinindaba nobaba ukuthi uzocabangani. Ngiyawazi umdlalo wakho manje ngiyawazi. Umshado wami lo. Akutoka wena lelo. Usawukhuluma noma wakho kanjani? Hayi manje sikhuluma wami lo. Hawu. Usongichapha ngenhlamba. Emzini wami. Uthange isali. Ngeke ngimelele. Ngeke ngisengimelele lento. Hawu, hayi. Lalela sami. Ngifuna ukuxolisa uyazi uMakhanye nje. Lento ehlangene noMakhanye. Iphakathi kwami nawe. Mina nawe saxoxa. Savumelana ukuthi indaba yamabuyiso ikhuluma mingibuya eKenya. Wasiphula leso sivumelwano. Wangijomba. Senyalobolana manje. Ingxoxo zamalobole besingakafikisa kude lokho. Sikude kanjani? Ngiyathi uzokhulunywa kase namhlanje kusehlo. Yamazi. uMakhanye uyathanda nje uchubuza. Njengoba uhambile wayothembisa uMabuyi uthi uhambisa inkomo kubo. uMakhanye futhi loyo uyangichukuluza. Ufuna umfazi wesibili Sibusiso. Ufuna isithembu. Yenze ngendlela. Ngibuze ukuthi ngicabangani. Ngibuze ukuthi ngizizwa kanjani. Cela imvumo yami. Uyitholile? Cha. Ngeke yakho unalo iqiniso. Awunalo. Musukwazi ukukhuluma iqiniso. Ukubhodla. Iqiniso. Sinakho